Usawubona mkhulu. Ninjani kodwa amakhehla, niyaphila amakhehla? Siyaphila Mkhulu. sibingelele. Umkhulu ugandaganda lo okhulumayo, olaphayo umalapha wesintu, umalapha wendabuko. Ya. Khona yini akwenzayo ekuthenini abantu ebathwasise noma ebathwalise? Khehla lami, khona leyo ndawo ethinta njengamanje. Umkhulu ugandaganda akathwasisi. Umkhulu ugandaganda akathwasisi. Ngoba ngithi ngiyinyanga ngiyalapha mina. Bingelele bafowethu kuMasibuyisane Show. Sekunjalo bafowethu. Lo phambi kwenu usiyabonga umfokamkwena. Unsizwa-ke lo zimbiza ubafazi baphuqa iphedi bamncisha uthando ukedekede phungula amajisi afake inkosi ehlanga into evunyuyini. Bafowethu, umfana wasempangeni lo angihambi-ke ngedwa khumbulani. Ngihamba nomfowasibiya, umfowasontobe. Awuphe kwabo mfowethu. Ngalesi ngibingelele kuMasibuyisane TV, igama lami uSiphamandla Mfokasibiya. Bathi ngumqalo wezinto phansi eThekwini, bathi uhlanya uladla uhlanya lamisa. Ngiyakutshela Manaka Mfokasibiya, awuphinde uhlanya oladla uhlanya lamisa. Asisho sobabili. Bathi uhlanya uladla uhlanya lamisa. Nahlelo bafowethu. Phakathi. Bafowethu usithe namuhla sinqamula amazwe. Sambile-ke bafowethu, sambe kakhulu ngenxa yeni bafowethu enisithumayo, ngenxa yeni bafowethu enidinga usizo nokufuna ukwazi izinto. So namhlanje sikuphi sesigcineni sakamasha. Sizokwenzani mfowamkwena? Ngoba esho umfowasibiya silana esinqanqaweni bafowethu. Sizela kumkhulu. Ngingasho ngithi since siyiMasibuyisane Show. Akekho umuntu esizomsiza namhlanje, kodwa umkhulu sizwe ngaye, umkhulu ugandaganda. Umkhulu ugandaganda bafowethu. Sila umkhulu bafowethu. Umkhulu ugandaganda usiza kakhulu abantu abalaphayo kwezothando, abantu abaney'nkinga abafisa ukubuyelana imindeni. Sase sibuka ukuthi noSibiya, isho yethu iyalinka ekuthenini lento eyenziwa umkhulu ingabalekelela abantu kanye nale esiyenzayo. Because thina inhloso yethu ngoba silana ukubuyisa abantu asebahlukana, imindeni esiyahlukana. Ngabe unenkinga yani sizokhona ukukulapha thina. Yayizwa lona. Singagcini lapho ukubuyisa abantu asebahlukana. Bafowethu noma kuthiwa ubani odinga usizo, siyakwazi ukufinyelela kuyena. Sithi nje khona umuntu osekhaya ogulayo noma ongaphathekile kahle, kodwa manje akakwazi ukuphumela kubantu athole usizo. So thina siyakwazi ukufika kulowo muntu, sifike simthathe simbeke ebalazweni, simcelele usizo nakubantu ukuthi akwazi ukusizakala. Ingakho sithi Masibuyisane TV Show. Alright bafowethu, singaze sibe mude kakhulu Sibiya mfowethu. Abathi uhlanya uladla uhlanya lami. Kunjalo. Cha mfowethu, singabe mude kakhulu, kahle sesifikile khona la. Bathi section yakhona la ikwa-D section. Sesifikile kumkhulu. Ngicabanga ukuthi nangiya umkhulu umile laphana, sesingasondela kuyena umkhulu. Cameraman, ungayivali ifoni, kodwa sicela uhambe kanye nathi konke abantu bekuveze ngale kokuthi abantu bazothi si-scam or idlala ngabo. Hayi lana sishutha into ye-scam bafowethu, sishutha into ye-reality. Yonke into esiyenzayo bafowethu, into eyenzakalayo, into esisuke sibhalelwe abantu, into esuke ikhona nje eyenzakalayo ezweni. So le nto asiyi-act bafowethu, sishutha bukhoma, sishutha futhi into eyenzeka ngampela. That's why thina sishutha ama-reality show. Asifani-ke bafowethu nabanye okubiza abantu be-act. No, lana nje sishutha i-reality, asiwushutha umdlalo bafowethu. Sibonga usazopressa u-like no-subscribe. Ungakhohlwa usa-like, usa-subscribe, hamba nathi. Umkhulu. Sanibona mkhulu. Umkhulu ugandaganda. Yebo. Usawubona mkhulu. Ninjani kodwa amakhehla, niyaphila amakhehla? Siyaphila mkhulu. Sibingelele. Umkhulu ugandaganda lo okhulumayo, olaphayo umalapha wesintu, umalapha wendabuko. Mkhulu, ngicabanga ukuthi mkhulu ngoba bese sihlebelile ukuthi uhlelo lwethu lungani, ngakho mkhulu besicela nje kafushane ukulandisa umbukeli ongamazi umkhulu ugandaganda ukuthi yini le ayenzayo kangaka since ewumuntu owumlaphi wendabuko. Ngicela ukuba mfishane, ngingabi mude kakhulu ngenxa ukuthi nizelayo. Bengicela singene ngaphakathi, singakhulumeli ngaphandle. Yebo mkhulu, ngicabanga ukuthi Mfokamkwena, ngaphambi kokuthi singena phakathi bengithanda nje ukubuza umbuzo wodwa nje kumkhulu ngaphambi kokuthi singena phakathi. Babukele, ngicabanga ukuthi lo mbuzo engizowubuza nizothanda ukwazi. Mostly yabantu abasizayo, especially omkhulu, ogogo, zinyanga,
bonke abafowethu abasiza abantu bayathanda ukuyiveza. But-ke nginombuzo enginawo kunina ababukeli nakumkhulu. Mkhulu, kungani wena since zonke iy'nyanga ithanda ukuvela wena ungazange ufune ukuyi-advertise uvele kuba abantu abaku-recommend-ayo nathi siMasibuyisane TV size sikwazi ukufika kuwena? Kahle kahle mkhulu lana angiyena umuntu walezi zinto lezi zomabonakude lezi zinto. Mina umsebenzi wami ukulapha abantu, ngeke ngihambe ngikhangisa ngomsebenzi wami futhi lapha ngisabalapha abantu. Ya umsebenzi wami lezo ubumina, hhayi ukuthi mina kufanele ngihambe ngiye kubantu ngiyocela ukuthi ngicela ningisize ningiveze umsebenzi wami. Umuntu kumele aveze umsebenzi wami ngokuthola kwakho usizo kimi ngoba usuke ethola usizo. Mina ngeke ngisuke ngihambe ngiye kunina, ilokho-ke mina. Uma umuntu umelaphi awuhambi uye kula bantu laba abashuthayo abafana nani, ufike ucele bezokushutha. Angikwenzi lokho, ngisho kwayinina ngeke ngingene ngaphakathi emsebenzini wabantu abadala, ngizoyimela ngaphandle. Yebo mkhulu, kuyezwakala. Ngicela futhi ukubuza umbuzo wokugcina ukuze singene phakathi. Umkhulu usho ukuthi yena akatholakali shuthi ku-social media, TikTok, cause sekunezinto umkhulu ekuthiwa o-TikTok, ekuthiwa o-Facebook. Umkhulu nje akekho kulezo zinto. Khahla lami angikho kulezo zinto nje, ungishayela ucingo uma ngidinga, angikho nje ndawo kulezo zinto mkhulu. Umkhulu osasocingweni kumuntu mhlawumbe onenkinga ekhaya, ngicela ayisho inamba yakhe ukuze singene phakathi ukuthi utholakala kuziphi iy'namba. Sizophinda futhi iy'namba siyiqophe khona lapha phansi kumbukeli ayibone ukuze engalibali. 072 933 8180 072 933 8180. Ngitholakala kulo namba 24 hours. Siyabonga mkhulu. Ngaphambi kokuthi umkhulu simdedelele inamba yama-call noma eka-WhatsApp mkhulu. Isebenza kuyo yonke indawo lo namba. Before uze kimi fanele uqale ungifonele ungi-check ukuthi ngibhizi kangakanani or ngikhonani, cause ngumuntu ongahlali ndawonye ohambela bona abantu ukusiza abantu ngoba hlezi ukuthi umuntu ongahlali ndawonye. Fanele uqale ungishayele ucingo ungi-check ungibuze ukuthi umkhulu ukhona. Yebo ngiba khona isikhathi kodwa kuhle ukuthi ungithinte ocingweni uma uzoza kimi. Hhayi, kuyezwakala mbukeli, ngicabanga ukuthi umkhulu akasifaki ngaphakathi ngenxa yokuthi mkhulu uhlelo lwethu sifuna ukubuyisa ababukeli ukuthi uhlelo lwangempela cause sekunama-sketch enziwayo ko-TikTok, ko-YouTube. Sizocela ukuthi ikhamera ingabhalwa, yonke into esiyiqophayo iyenzeke umbukeli ebuka. Anginankinga khehla lami lokho sizokwenzeka njengefiso senu. Siyabonga mkhulu. Siyacela sihambe ngaphakathi. Sondele cameraman. Ngakho mbukeli, inhloso yethu ngoba sihamba kanjena sikumkhulu umlaphi wendabuko, umkhulu Gandaganda useshilo wathi uyatholakala ey'nambeni zakhe. Ngakho ngoba sila ingenxa ye-show yethu ekuthenini iMasibuyisane Show, sifuna ukubuyisa abantu abaney'nkinga, ngabe futhi inkinga yakhe ayisasolveki nomuntu wakho uthandana naye. Inhloso yethu ukuthi Sisangaphakathi mfowami, uyabona iy'hlahla enjani kamkhulu, engathi iningi imithi etholakala khona. So ukube bafethu kuyenzeka mina uSiphamandla Sibiya ngisahamba naye mfowethu, siyabonga kamkwena. Ngabe ngithi umkhulu akasiphe nathi ukuthi cha nina nicofa ulayini la phosa. Oh mkhulu, singasondela size ngakwena kwamanje kodwa Isifiso sami makhehla, yebo, ngoba sengishilo ukuthi umabonakude ngiyacela ukuthi ungangeni, mhlawumbe ungama ngapha ngasemnyango nawe singene-ke lana mhlawumbe esho ukuthi esemnyango cause indawo yabantu abadala. ukungena kwethu mkhulu, ngicela ukubuza nje kafushane, ukungena kwethu la ngaphakathi singena uzosilandisa ngemithi onayo olapha ngayo noma umkhulu yini afisa siyenze? Ngizonilandisa ngakho konke nanokhona umbuzo kade uwubuzile singaphandle futhi ngenzela ukuthi ukuphendule uqale phansi uphinde ubuze. Ngizonilandisa into engizenzayo futhi ngazo zonke nje imisebenzi engiyenzayo. Mkhulu azikho la ngaphakathi. Hhayi lutho azikho. Umkhulu yena ngicela ukubuza ngabe isigodlo sakhe lesi sisodwa noma mhlawumbe zikhona ezinye iy'godlo anazo? Ngisebenzela khona la, yipho lapho engisiza khona abantu. Yebo. Hhayi, Kulungile sicela umkhulu asole singene. babukele emakhaya socela ukuthi u-cameraman angamisi lutho kodwa uzomana ngaphandle singene phakathi nomkhulu. Sicela usondele cameraman.
uveza omkhulu lapha. Yebo mkhulu. Madoda niyaphila? Ya Siphinde nibingelele. yebo Okwesibili futhi. yebo mkhulu. Yeah. Siyabonga ukusamukela esigodlweni mkhulu. Sicabanga ukuthi wasibiya mfowethu. Umkhulu usezosilandisa kabanzi ukuthi kahle kahle kungani esilethele lapha endlini yakhe, ngoba nathi simcelile ukuthi asibonise phela ebantwini ukuthi umkhulu yindlela lapha ngayo. Umkhulu siyacela usilandise nje Khehla lami. Okay mkhulu. Khehla lami ngoba ngithi ngena ngaphakathi, angithi ngingabantu eqala nangithinta, ngibhalelwe umuntu ukuthi ngimsizile. So ngifuna ukuzobona lapho kusiza khona umuntu. Ngoba ngithi ngingelani ngaphakathi makhehla, ngenzela nibone ukuthi angiqambi wona amanga uma ngithi umkhulu ugandaganda olaphayo osiza abantu. Ngenzela nibone lapho engisiza khona abantu, lapha ngenza khona imikilingwane. Ya, ingakho bekithi cela ningene nize ngaphakathi. Ya, mfoka Mkwena, ngaphambi kokuthi nje udaba lethu luhambe, ngaphambi kokuthi ngipheke nami umkhulu imibuzo ngoba nginemibuzo. Umkhulu, mhlampe umuntu osekhaya ofisa mkhulu ukuqinisela umuzi njengoba umkhulu enesigodlo, ngabe umkhulu uyakhona yini ukuphuma ahambele abantu ebasize emakhaya abo, noma umkhulu uyafonela ukuthi umuntu uma efuna usizo eze la esigodlweni, asizakale la esigodlweni, umnike izinto ahamba nazo ekhaya, noma uyakhona mkhulu ukuphuma uyosiza abantu emakhaya? Khehla lami, ngiyathanda leyo ndawo ongena kuyona. Ngiyahamba khehla lami ukuthi uma uthi isimo kufanele ngikusizele ekhaya kusegcekeni, ngiyahamba ngiyokusizela ekhaya khehla lami. Ayikho indawo engafinyeleli kuyona mkhulu, ayikho indawo engafinyeleli kuyona. Uma ukuthi mhlawumpe inkinga yakho obhekene nayo into ofanele uyenzele ekhaya egcekeni, siyaphuma sihambe siyokulaphela egcekeni. Mkhulu kuyezwakala mkhulu. Mina nje imibuzo ebenginawo mkhulu, ngiwufoka Mkwena Sibiya, ukuthi umkhulu ngabe since umuntu olapha abantu, siyake sibone abantu abalaphayo, abalaphi bendabuko, bayake omunye uthole ukuthi ulapha ngothando, omunye ulapha ngesithwalo, omunye ulapha ngokuthi uyathwasisa. Ngabe umkhulu kule zinto engiyibalile mhlampe khona yini akwenzayo ekuthenini abantu ebathwasise noma ebathwalise? Khehla lami, khona leyo ndawo ethinta njengamanje. Umkhulu ugandaganda akathwasisi. Yebo. Umkhulu ugandaganda akathwasisi ngoba ngithi ngiyinyanga ngiyalapha mina. Yebo. Ngiyalapha. 2, angithwalisi futhi. Angithwalisi, anginayo nokuthwalisa mina. Angithwalisi. Koda-ke abantu engibasizile bebembiza uDr Love wezothando, ngoba bathi hhayi ngiyaqinisa kakhulu la kwezothando. Ngiyayishaya kakhulu. Cha, umkhulu ngiyangizwe nami ngaye Sontoma mfethu. Ngiyangizwa ngomkhulu kuwukuthi phela-ke ngoba nami nginaye umuntu okholelwa ezintweni zesintu. Mina mkhulu ekhaya basindisiwe. Khehla lami. Basindisiwe ekhaya, so angikholelwa kakhulu ey'ntweni zesintu, kodwa ngiyaye ngizwe ngawe mkhulu ukuthi uDr Love. Yabo. Okunye mkhulu mhlampe esingakubuza kumbukeli esasilalele ngoba uhlelo lethu lo ngoba sila ngaphakathi ngeke siliveze ebantwini, sokufihla la ngaphakathi ngenxa yokuthi isithunzi sikamkhulu singasabalali. Umkhulu kungabe mhlampe kule nto yokulapha, ngoba uhlelo lwethu mkhulu lidila ngokuthi ukulapha abantu. Yezwa khehla lami. Yabo. Ngabe umkhulu ugcina ngokuthi abantu ebalaphela endlini, noma mhlampe khona isikhathi la khona okudingeka khona ukuthi umuntu umkhiphe mkhulu umuse empophomeni noma umuse olwandle, umkhulu ngabe uyafika yini kuleso sigaba? Khehla lami, ngiyayithanda le indawo ongena kuyona mkhulu. Yebo. Iy'nkinga zethu singabantu ayifani. Yebo. Kunenkinga yakho ekuphoqa ukuthi kumele siphume la ngiyokugeza emfuleni, olwandle noma ngasempophomeni. Iy'nkinga zethu esinazo singabantu ayifani. Ngiyaphuma la, kuya ngomsebenzi osuke unawo wena. Inkinga yakho iyona engikhiphayo-ke la. Mbukeli kusenjalo, umbuzo engithanda ukuwubuza bafowethu la, mfoka Mkwena,
ukuthi umkhulu mhlawumbe acacisele abantu kuze kufike ekuthenini umkhulu ugandaganda, baningi omkhulu abakhona. Kufike kanjani umkhulu kwaze kwathiwa cha wena umkhulu ugandaganda? Khehla lami, eyi ngiyayithanda imibuzo yenu, yona imnandi futhi ijulile, ngiyayithanda impela. Kuze kufike ukuthi umkhulu ugandaganda, ngoba khona ngizothi umuntu engangimsiza kushuthi wayese ehlula abantu abaningi inkinga yakhe ayibhekene nayo. Hhayi wathi hhayi ugandaganda mkhulu udonsa kwasani, akukho okukuhlulayo. Bengingayitshela usizo ngiphinda ngilithole. Kanti umkhulu leli gama likagandaganda nothi uthi ulithole kwabakubo, ulithola ngoba eselapha esomlaphi wendabuko. Ya, ngithole kahle kahle kumuntu wathi hhayi umkhulu ugandaganda, hhayi ugandaganda kwasani, ngoba udonsa kwasani. mkhulu abantu uthole ukuthi igama ulithole esathwasa. Umkhulu kodwa yena kuyavela ukuthi ulithole eselapha. Cha mkhulu, akunankinga mkhulu, ya. Khehla lami unjengaleli lisho ukuthi u-Dr. Love waze washo omunye umntwana engangimsiza ewayehanjelwe umnyeni wakhe, wathi hhayi mkhulu, hhayi ungigilele isampula mkhulu, u-Dr. Love wena wezothando, ukhuluma nje ba-right, bahleli nomnyeni wakhe manje kumnandi. Wafika umntwana ekhaya athi nangu umkhwenyana ehamba, ngathi khululeka ufike ekhaya la uzothola usizo oludingayo. Mkhulu phela kumuntu odinga inyoka mhlampe umkhulu unayo inyoka. Hhayi khehla lami, angiyezi lodwa khehla lami mina ngiyalapha la, angithwalisi. Omunye mfowethu umbuzo engingawubuza la kumkhulu, umkhulu mhlampe akithi bafowethu kunabantu abaye bakholelwa ekuthenini khona imithi yey'bhamu zokucina ngokwey'bhamu. Angazi noma umkhulu kulabo bantu uyakwazi yini ukubasiza. Nalana mkhulu ngizofaka imibuzo ewuthumi. Umuntu ofuna ukuqiniswa ngokwesibhamu umkhulu uyakwazi ukumlekelela. Umuntu omkhulu ofisa ukuthi abuyise impahla yakhe elahlekile, umkhulu uyakwazi zonke lezi zinto ukuyenza. Khehla lami ngizoqala nje la ngiqalela indaba yesibhamu. Hhayi, uyathola usizo la ekhaya. Uyathola usizo la ekhaya futhi uyagculiseka, uyathola usizo, uyathola nje usizo. Empahleni futhi ngiyakwazi ukuthi uma wukuthi mhlampe into yakho itshontshiwe kunamaloba lapho nginyathele khona, uzongicoshela inhlabathi leyo ungizele nayo. Uma wukuthi mhlawumpe umuntu ewuhambe la ngizongitholela inhlabathi lapho ahambe khona, hhayi lapho mkhulu ngiyagaranta lapho. Usholo ukuthi mkhulu akabuyi mkhulu. Ngiyagaranta-ke mkhulu lapho ukuthi uma wukuthi khona lapho anyathele khona wangicoshela leyo nhlabathi yakhe nje lapho akagxobe khona uma kuntshontshelwa impahla yakhe, ngiyagaranta mkhulu lapho. Cha, mina umkhulu ngiye ngamuzwa kakhulu abantu bemusho kwezothando. Bengingamazi lezi zinto lezo oyabe umbuza zona. Kodwa mkhulu mhlampe ukuze sicacise kahle, ishow yethu le imasibuyisane ingokuthi sibuyise abantu yabo. Ngakho mkhulu ngoba bese sichazile ukuthi siyafisa ukuthi noma umuntu uthola ukuthi usenenkinga edlulele ekuthenini into zakhe ay'sakhoni ukulunga, kodwa ukhona umkhulu esimaziyo, umkhulu ugandaganda ongaba sekuthenini umbukele ekhaya naye unenkinga, mhlampe ngabe unenkinga ukuthi evele kuthina kumabonakude, kodwa ekwazi ukuthi eze kumkhulu. So mkhulu, impendulo zakho mkhulu ziyezwakala kakhulu, siyagculiseka. Lokho okunye nje sesenzela umbukeli ekhaya. Cela ungiphendela khehla lami. Bengithi mina mkhulu, ngoba sibuza imibuzo le kahle kahle uhlelo lwethu imasibuyisane show elokuthi sibuyise abantu mkhulu ngabe sebe ney'nkinga ey'hlukahlukene engasakwazi ukuthi bebuyelane ngazo, noma umuntu ongathandi ukuthi ebonakale kumabonakude, kodwa uma efuna ukuthi ebuyelane nomuntu wakhe engabe seza kithi kodwa ekwazi ukuthi eze kumkhulu owumelaphi wendabuko. Ya, so mkhulu, leminye imibuzo bese siyibuza ukuthi umbukeli osekhaya acacisele ukuthi kahle umkhulu yini le yalapha ngayo. Ngoma nje ungenelela lapho, yabona uma uthi ufisa ukubuyisa noma nifisa ukwakha ubumbano, hhayi ufike ekhaya-ke lapho, ngiyakulapha lapho, ngiyakwenza lokho. Mfowethu kuwena, sibonge kakhulu kumkhulu. Njengoba thina simasibuyisane TV show, nathi sinethemba lokuthi umbukeli wethu uzokwazi ukusizakala ngoba ngathi umkhulu u-good kakhulu laphana bafowethu ekuthenini abuyise
yonke into, ngabe isithandwa sakho, ngabe into yakho elahlekile. Kodwa-ke mkhulu, umbuzo mina engizowubuza okugcina mkhulu, mina nje ngokwami sengivala. Umkhulu ngabe uney'khathi atholakala ngazo noma uma ufuna ukuza kumkhulu uyabhukha ukuze ukwazi ukuthola usizo noma ufika noma yinini? Makhehla, bengicela nje ukuthi sike siphumele emnyango, sizophendula kahle emnyango. Umfana uyaqopha lapho, kanti la imisebenzi yabantu abadala. Mina bengizonivezela nje ukuthi hhayi noma kuyisikemu futhi anginazo izinto ey'philisa abantu ezizothatha le nto, anginazo lezo. Bengizonivezela lokho mina. No, akunankinga mkhulu, singaphumela emnyango. Manje mkhulu, ngoba phela thina sinama-channel efisa ukuthi ekhulu, umkhulu engathini ngala ma-channel ethu asekhulile vele ngoba sesikumkhulu. Makhehla ami, ngingakhathazeki, ngizoninika nje Umkhulu angeza nje ngala ngapha. ngizaqhubekela ey'nyaweni mkhulu. Makhehla ami, ngizoninika nje lokhu ukuthi Khanya kahle lapho cameraman. ngizoninika amakhehla ami lokhu ukuthi nani nikwazi ukuthi nithandeke kubantu nokuthi amagazi ebe clean phela uma umfana igazi kumele libe clean. Yebo mkhulu, kunjalo. Ngiyahlanzeka ngingakhathazeki makhehla ami, ngizonika nje lokho. Kodwa sicela ubacacisele phela ukuthi okungasasiniki lento, abantu bavele bethi usukuthwele mkhulu. Hhayi lutho, ngeke nganginiki lento le. Ngizokunika izinto ukuthi igazi libe clean nje kubantu. Ungabonakala nje umfana ubonakala ngisho intombi uma ikubuka nje ibuka ikuthande. Ngempela mkhulu, ngoba nathi siyafisa ukuthi uhlelo lwethu luqhubeke lukhule njalo mkhulu, liye phezulu luze lifinyelele nakubantu abakhulu besazi mkhulu. Ningakhathazeki, senifike ekhaya-ke la. Yebo, yebo. Mbukela usekhaya la uyizwele ukuthi cha umkhulu usizokunika lento, kodwa akasiniki into yokuphila, usinika izinto zokuthi nje bafowethu sihlanzeke nathi sikhule niqhubeke nokusilandela nokusisupport. So ungalenzi iphutha, wena cindezela lapho u-like bese ulaphana wazi ukuthi makungena something make sure ukuthi wena uyabuka ngoba iMasibusane TV show ikuthatha ikubeke futhi ikuvezela izinto eziyiqiniso. So baningi abantu abasizakalayo ngale show. So nawe yenza sure ukuthi utshela umuntu oseduze kwakho nomazi ukuthi hayi bo ziyabuyela kuMasibuyisane TV show. Kunjalo Sibiya mfowethu. Sesibuya kule ndaba le kamkhulu ukuthi umkhulu iziphi iy'namba atholakala kusona. Sisacela ukuthi umkhulu ugandaganda aveze ukuthi iziphi iy'namba atholakala kusona. Khehla lami noma okwayiveza ngapho sodwa besisendlini ngaphakathi esho ukuthi umuntu uma efisa ukuza kumkhulu wenza njani. Bengicela qala ngiqale lapho. Ngeke ngithi nginey'nsuku zokwelapha abantu because abantu baney'nkinga la ngaphandle. Ngiyobe ngingawenzi umsebenzi ngendlela okuyiyona. Yebo. Uma nguthi nginey'nsuku kodwa engikuphasisayo uma ufisa ukuza kimi ngishayele ucingo ungi-check ukuthi ngicine kangakanani umsebenzi or ngikhonani. Yebo. Be ilokho-ke ekuthenini ngixolisa ukungena ekuthenini umkhulu athi uyafoneleka ingoba akumele umuntu ayizele yena direct ekuthenini uzongatholakala umkhuzi uhlezi ebhizi noma mhlampe umkhulu sidalwa sakhe nje uyabhukhwa ukuze kufike kuyena. Engikuphasise mina ngifonele kuqala ungithente ukuthi ungizwe ngibhitsheka kangakanani ngikhonani, angibhukwa kodwa nje ngifonele kuqala ungi-check ukuthi ngikhonani. Kubuhlungu ukusuka le lapho osuka khona uhambele mahhala. Okubalulekile ngi-check ungibuze ukuthi mkhulu gandaganda ukhonani namuhla or ubhitsheke kangakanani umsebenzi usiza abantu. Ngingeza kuwena mase hhayi khehla lami ungeza ngikhona, angibhukhwa mina anytime. Ngisho ukuthi ufika ngo-12 ebusuku because umsebenzi wami ukusiza abantu, ngizokusiza. Kodwa ngithi into ocingweni kuqala ungi-check ukuthi ngikhona nibhitsheke kangakanani or umuntu ohlezi ematasa. Yebo mkhulu, kuyezwakala. Mbukeli lapha ekhaya ngicabanga ukuthi uyizwele, ngabe unenkinga ufuna ukulapheka, ngabe usaba amakhamera ekuthenini uvele kwiMasibuyisane show but inkinga yakho isekuthenini ubuyisane nomuntu wakho. Ukhona umkhulu ugandaganda uyatholakala kwaMashu kwa-D section, uyamthinta ocingweni ukuze uze kuyena. Nathi ngokunjalo ngoba sive samfonela samcela umkhulu ukuthi sizoqopha lolu hlelo lwethu. Mbukeli, sisacela ungakhohlwa ukucofoza subscribe, ulike, ukhomente. Angihambi-ke ngedwa, ngihamba noMfoka Sibiya. Bathi uMfoka Sibiya ubani? Uhlanyo ladla, uhlanya lami. Uhlanyo ladla, uhlanya lami. Injalo nje, Mbukeli, sibonge. Siyabonga kakhulu.